inyosi asenziwa umuntu ongazi into ayenzayo. Buza thina. Ngicela ngigade, niyazi, ngicela ngigade. Kunecala elizoba khona. Elazi umhlaba wonke. Icala nje. Lelo cala lelo. Kuyongena inyosi enkantolo. Zobe ifakwa yini shanzana. Lalela umuntu owazi leso sichitho ngiyamvuma mina. Ngenze njani? Lelo cala lelo eniyezwe ingabeni kuthiwe kugcwala inyosi enkantolo. Umuntu oyabeyenzile yini? Ngifuna ukumqaphela umlando. Into engifuna wonke umuntu asho ukuthi cha, uDlamini ngiyamvuma. Ngifuna ukungenzela ifilimu. Okuhle akekho umuntu onenayo ifoni. Kuma social media izobe igcwele lento kuma social media. Ngifuna ukungenzela into engenikholwe. Nawe wena ongibukayo. Lelo cala kuyongena inyosi enkantolo kuyobe kuyimi owenze lowo muthi. Awuthi ngo. Hey. What's this? Manje yini ekusizile kuleso simo?